Ngiyabonga bantwana baNkulunkulu. Nkosi zinibusise. Ngabanikazi balo buNazaretha njengoba sihlangene ngaye nje wena umnikazi walo buNazaretha. Ukuthi ziyophela zonke izinto ziyoshabalala kodwa ikosa into eyodwa kosala ubuNazaretha. Sebethi-ke abelungu ungamqondi seziyampimpa phela befundisiwe kwabelungu ngaleza sikhathi sakudala, seyampintshwa-ke bese yaba nomfundisi-ke onjengathi, kodwa befundisiwe kujwayele kwabelungu. Sebeyasho-ke laba bethi khona umuntu la othatha abantu, osiphuca abantu la emasoni emabandleni, ogama lakhe uShembe, uthatha bonke abantu bamabandla abelungu bese bembiza, bembizela enye city hall le eNtabazo, beyombuza ukuthi ufundisa ukuthathaphi, ukufundelephi. Base befika behlala-ke naye lapho, bambuza, wase baphendula lo wabaphendula kona, waqeda. Othe uma esephumela emnyango wase bachazela, wathi, "Niyabona, mina lento engiyiyona ngithunywe uNkulunkulu. Manje abantu mawuthi kubantu uthunywe uNkulunkulu, bavele bahleke ngoba uNkulunkulu abamazi. Kusho ukuthi bayahleka-ke." Wayesebatshela-ke owala ekhaya ukuthi, "Cha, uyabona, njengoba senginitshelile, ngintshela kona, ngizobheja ngalesihlahla lesi sa-gum tree." Kwakhona u-gum tree osemnyango la, kodwa, "Ngizobheja ngalesihlahla sa-gum tree. Uyabona lesihlahla, kuzohamba hamba isikhathi." Ushembe ayikhuluma inkohliso, ukuthi kuzohamba isikhathi siwe lesihlahla. Lesihlahla masike sawa sabola, kube kuchaza ukuthi ubuNazaretha buyophela. Nalento engithi uyiwa ayikho. Kuthiwa sihambile isikhathi, sasesiwa lesihlahla ngokukhathala, sawa isihlahla. Uthi masike sawa sabola, kube kuchaza ukuthi ubuNazaretha buyophela. Kodwa uma sike sawa saphenduka saba yitshe, kube kuchaza ukuthi ubuNazaretha ngabe saphela. Sahamba-ke isikhathi, sawa isihlahla, azange sibone, saphenduka itshe njengoba ishilo. Sike siye siyosibona masilapha eNtabazwe, basithatha abelungu, kwangabhalwa naphansi. Ukuthi imisebenzi kababamkhulu le ibhalwa ngaphansi. Kodwa yona iyayishoyo, iyizisholo yona, ngoba uyena owathi lesihlahla masesa basithatha abelungu basibeka endaweni yabo, sisendaweni yabo nje. Awungeni kanjani uyobona lesihlahla, ungena nge-order. Iphatheni kahle-ke into yenu nani maNazaretha, ukuze inhliziyo niyibona njalo. Inkosi ibusiseni ezikuzwile.